Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by friend my brother Kamabanu Pumagupi. Uhlophosa Durban before. Igame ibone kanje. Before igame ibe emotional kakhulu. Yes. Ihamba high intensity. Yeah. Akhona bebefuna ngempela igoli. Yes. First few minutes, first 10 minutes bebelizama ngempela. Yeah. Bengena ngempela futhi onkotha. Yeah. So uHugo Bruce iskeme sakho sisethile. And bese right. Yeah. Vele uyabelieve lo consistency yabo. So inhlanhla bengavumanga yabo. Sishaya ipali ngonkotha sabuya sashintsha sathola uqekelele 1-on-1 sahluleka futhi ukufinish yabo. So lento eyenze uyilentuzana iZimbabwe ibhlungu afethu. Too much. Ibhlungu kakhulu. Bewomakhelwane besebasibamba kanjena. Abasasiphi. Bafethu ngeke ibhlungu. Athi ngisuke emsebenzini ngithi azoshaya u3 point lana sizolala 617 point kamnandi kuphi khona. Hayi man. So oda hard luck bafana bazo regrouper bayembombela sesemsoyithola i3 point sesolalela uthi umakhelwane badlale kanjani ke abanye ke izitha zethu ezinkulu Calculate. Calculate iphumile bafisa ukuqaqa zonke icathulo manje yabona sibuzo zabalanceseka yini yabo so nje kahle inhlanhla bengekho bengekho inhlanhla kodwa ke ucoach uzamile ke naye noma ethola yellow card na nombokazi ethola icard red card kulungile sasokwenza kanjani second game kodwa kulungile bafu asiyivala. Thank you time lava ukhuluma kamnandi baba. Asibongile baba. Sha next time angisethe